Umshwana noyingane zakwethu ake nginibelele phela futhi namukele kuyo le channel ehamba phambili Radio Inkes. Lamagama mfeza mtuthu ngakhumalo bathi la sibona amagomede. Ngalo ukuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi sizophinde ngicela nje ukuthi subscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike, kanjalo futhi ke nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke wengane zakwethu seziqinisekisile izindaba zokuthi Gagasi FM seliphinde futhi lashaqa omunye umsakazo Ukhozi FM. Lezi zindaba zisengamahebezi kasikaphumeli ngaphandle la khona igama lomsakazo sothathwe iGagasi FM lisagodliwe, kodwa ke abezindaba okuyisoleza sibaqinisekisile ukuthi ngempela umsakazo Ukhozi FM olungakakhishwa igama lakhe laphana kusephumela obala ngokuthi yena akasekho Ukhozi FM usithathwe iGagasi FM. Kodwa ke ngane kwethu soloku sikhona njalo ukusaka nokuhlala oludaba sikubeka phambili lapha nozu ukuthi yena muphi umsakazi osethathwe iGagasi FM. Kodwa mhlawumbe ngokulakho uhlangothi ngakuthini okwakho uPaula mangabe ucabanga uba nomsakazi ongabe sethathwe iGagasi FM, ake sihlale comment section ukhuphuke negama lomsakazi ocabanga ukuthi ngempela iGagasi FM sivele yamshaqa kanjalo. Ngizofisa ukuzwa ke ulwakuvo ongalolo daba from la sibona ingane zakwethu sengiphuma nje nami, kodwa ngiyathembisa unyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwi-video elandelayo. Kwakho ukusubscribe nesiphathi kahle nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.